Ukusa kubonwe amaphoyisa aphume ngobuningi ukuzoqapha ababhikishi lapha abesezama kubahlakaza ngelithi bephula imigomo ye-lockdown. Kuphakame umoya kwashuba isimo khathi abakwasidlodlo besebenzisa isise esikhalisa unyembezi. This government is failing to stand with the people of Zimbabwe. They would rather send messages to Beirut in the Middle East rather than standing with the people of Zimbabwe. South African police services, we are not going to live here until we are done. The South African government is failing not only its citizens but also the people of Zimbabwe. Umengameli waseZimbabwe Emerson Mnangagwa ugxekwe kakhulu ngenxa yendluzula esetshenziswe ngabomthetho kuleliyazwe kulabo abebebhikishela kungenami ngenkohlakalo. Kuze kwaboshwa nabaholi bamaqembu aphikisayo kanye nezidatheli. Izakhamuzi zaseZimbabwe ebezibhikisha zizwakalise kungeneliseki ngokungaphawuli ngaloludaba kwezinhlangano iSADC, iAU kanye neUN. Mnangagwa know that he did not won the election. That way he beat people. ZANU-PF must go. For how long do you want to loot, you old men? We need early elections in Zimbabwe and we need it now. There is no rule of law in Zimbabwe. State security agents continue to harass our people. And sending a delegation is good, but we don't want them to go and drink tea and coffee. Ipuntshile imizamo yokuthola inxusa laseZimbabwe eningizimu Afrika kuba liphawule.